Milikile, sanibonani bafowethu. Ngibingelele nje kuntambama. Bafowethu, funa sibheke nayo ingwenya madoda Silver. Uyabona? Kule game nje lesibuya kuyo noma nje ngingasho kule game esibuya kuyo nje ama-game esiwadlalayo. Kodwa kakhulukazi kule sibuya kuyo. Siyazi iphutha ulenzile. Yabo, iphutha ulenzile wakhahlela umuntu kwaba yiphenathi. Hhayi mara le out idlalile bafowethu. Hhayi, idlalile kakhulu i-out bafowethu. Kakhulu. Yazi uyena apha phambili odlale kakhulu bafowethu. Singakusho esikushoyo. Abamzondayo bangasho ukuthi uyabheda. Mara for mina esayidini lami, hhayi mina kuleya game le Stellenbosch ngambona uMjidi edlala kakhulu. Ngicabanga ukuthi into eyamshaya-ke yena ukuze engawatholi amathuba, i-supply yayingekho lapha, akekho umuntu owayemphasela, akekho kakhulu impela yayishoda, yabo. So ngicabanga ukuthi uMjida mina mengathola nje umuntu o-good ekuphaseni, ayi lo Mjida engabulala abantu mfethu, engabulala abantu kakhulu. Yazi mathola nje unamba 10 omnandi, yabo, ophasayo, one-eyes, obonayo mani, yabo, ubona ngale ndlela lokuthi mhlampe abadlali abafana noDoli, yabo, uGigencduli, uGigencduli ubephasa uGigencduli, yabo, bebephasa kakhulu uGigencduli. Kuwukuthi-ke manje-ke abasekho, yabo, sesishoda ngonamba 10 omunye, ngingathiwa unamba 10 uSerena ngeke sithembele kusena Sijabulele futhi ngeke sithembele mfana inkinga yakhe u-selfish kakhulu, yabo. So akafuni ukuphasa, ufuna ukuskorela yena, ufuna ukudlalela yena, yabo. So thina sishoda ngonamba 10 ongagijimi kakhulu, yabo, ongakukhonzile ukugijima, yabo, ukhonze nje ukuphasa. Singathola lo Mjida, yabo, basingathola umuntu ofana njengokabelo Dlamini we-Pirate, yabo, umuntu ongakukhonzile ukugijima kakhulu mara ukhonze ukuthi ukuphasa mani, uthanda nje ukuphasa kuphela. Sishoda ngalowo muntu kuphela mani ongahlala phansi kunamba 10 ongagcwala i-ground lonke, yabo. Sifuna lowo muntu lo mani ongathi u-lazy mara mayephethe ibhola une-vision, ya. Sifuna lowo muntu kuphela, hhayi lo mayibhola mali ngapha ungapha, mayibhola mali ngapha ungapha, ibhola mase lifika lapho kunamba 10 akusatholwa umuntu, sethola umuntu yabona kube yi-mix-a, yikho sigcina uMjida engalitholi ibhola, yabo. Thina sishoda nje ngonamba 10 ongathi u-lazy nyana, ungakhuthele ukhuthele mayephethe ibhola, yabo. Angazi uma niyangizwa ngale ndlela engisho ngayo, umuntu oshoda kabi umuntu okanjalo kuphela, yabo. Hhayi ungakhuthele kodwa uthi mayephethe ibhola ebe ne-vision mfethu. Ngibonge ngey'kani zakwethu, uDa Silva, hhayi i-striker lesi bafowethu.